أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Onina enikholwayo. Subhanallah. Onina enikholwayo. Bambelelani ukudlulela ekubekezeleni. Nize nidlulele, nibekezele kakhulu. Isbiru wasabiru. Bambelelani ngokwedlulele, nibambe niqinise. Le message le iya kubafowethu nodadewethu abahlukumezekile, abezwe ubuhlungu ngenxa yale mashmash, ngenxa yale corruption ekhona ezweni. I-message le ephuma kumdali izakini bafowethu nodadewethu. Sibaningi esihlukumezile le ndaba le yemashmash. Ngisho nabo laba abahamba imashmash bahlukumezekile kodwa ngeke basho. Angeke basho ngoba usathana akafuna ukubaluza. Kodwa kube ngempela bebeneqiniso bebezosho ukuthi imashmash thina siloku sikuyimashmash sesiyabona manje ukuthi sihlukumeze kangakanani. Uwile umnotho wecountry, uwile umnotho wezwe ngenxa yale mashmash. So ngeke kungitshela ukuthi wena mawula eSouth Africa awuhlukumezekanga ngenxa yemashmash. Abantu abangahlukumezekanga ngenxa yemashmash ngifuna ukunitshela namhlanje nazi. Abantu abangahlukumezekanga ngenxa yemashmash yilabo abahola imashmash. Abahlukumezekanga bona ngoba ibhodo eliconsayo lifikile kubo. Bakutholile vele abakade bekufuna besebenzisa nina. Bakutholile bona abakade bekufuna. So nani ke lesi umlayezo oyisinxephezelo oyinduduzo kini. Umdali uthi sebenihlukumezile, banibulala, banishaya, banithathela okungokwenu, banibulalisa ngendlala, banikhipha ezibhedlela. Nafa benikhipha ezibhedlela nikhulele, banibulalisa ngamakhaza, banilalisa emakhazeni. Isbiru wasabiru. Bekezelani ngokwedlulele, nibambelele kakhulu, nibambe ningasayeki. Nilinde, nibhekane nabo ngqo izitha zenu. Nazi ukuthi aninodwa. Wattaqullah. As long as nisabambelele, nisazinikele, nisamesaba umdali, nazi ukuthi aninodwa. And lezi zinto lezi abazenzayo kini ekugcineni la'allakum tuflihun. Baniholela empumelelweni, baniphushela, banidudulela empumelelweni, kodwa bona bazi. Lalela mfowethu, lalela dadewethu. U-Allah akasifihlelanga, usitshelile. Read suratul mulk. Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. U-Allah uthi yimina engidale ini? Engidale ukufa, ngadala nempilo, ukuze nina niqophisane, niqhudelane ekwenzeni izenzo ezinhle. Ayifihliwe lento. Then Allah waphinda futhi wasitshela, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Onina enikholwayo, bambelelani, subhanallah, bambelelani oncedweni ka-Allah. Funani uncedo lika Allah ngani ngokuthandaza nangokubekezela. Inna Allaha ma'as sabirin. Ngoba ngempela u-Allah subhanahu wa ta'ala unalabo ababekezelayo. Lalela ukuthi umdali uthini. Walanabluwannakum bishay'in min al-khawf. U-Allah uthi ngizokuvivinya ngayo yonke into. Ngizokuvivinya ngayo yonke into. Into yokuqala engizokuvivinya ngayo al-khawf, uvalo. Ukuvivinya ngovalo. Wal-ju', ngizokuvivinya ngendlala njengoba nje kunje ekhantini yethu indaba ingendlala. Ababonanga labantu abaqala imashini mashi ukuthi umdali uyasivivinya, usivivinya ngendlala, usivivinya ngenhlupheko. Wanaqsim min al-amwal, kuzophela imali. Imali izoshabalala, izophela njengoba singenamali kumanje. Wal anfus, ngempilo zenu.
Njengoba nibulawa nje bafowethu, njengoba nihlukunyezwa nje ingane zakwethu, njengoba ama-Afrika ebulalana wodwa, is not a coincidence. Umdala uyikhulumile lento ukuthi nizoyenza, uzosivivinya ngayo, sizobulalana sodwa, sizozondana sodwa. Isivivinyo, umdala uyasivivinya. Wasamarot, kophela ithele endlini, kophela ukudla, kuphela ithele endlini, kuphele yonke into. Subhanallah, la ilaha illallah, wabashiri sabirin. Kodwa indaba ezimnandi kulabo bantu labo abenzani? Alladhina idha asabathum musiba, uma ngabe zonke lezi zinto lezi ezimbi ezibuhlungu zibehlela empilweni zabo, bona bathini? Qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Vele thina siphuma ku-Allah, kusobala ukuthi sizobuyela kuye. Yonke lento le abayenzayo akuseyethu, akuseyabo. Yonke into belongs to Allah. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Yonke into esemazulwini nesemhlabeni eka Allah subhanahu wa ta'ala. Kodwa bona benze njani? Uma ngabe besho njalo, u-Allah uthini? Ulaika alayhim salawatum min rabbihim wa rahma. U-Allah uyobehlisela ini? Izibusiso nezinhlanhla nokuthula. Subhanallah. Bafowethu, nina enhlukunyezwe imash and mash, ziyeza izibusiso nezinhlanhla nokuthula ngenxa yokubekezela kwenu. Yebo sonke sihlukumezekile, kodwa asingalilahli ithemba. La taqnatu min rahmatillah. Do not ungalilahli ithemba emseni ka-Allah. Wa ulaika humul muhtadun. Uma ngabe wenze kanjalo, u-Allah uthi uzohlala usendleleni eqondile, uzohlala ekubonisa indlela ngaso sonke isikhathi. Sengathi umdala ngasivula amehlo, asivula ingqondo, sibone iqiniso njengoba linjalo. Nalabo bantu-ke akade bengisiza, engithe semangiqala ngikhuluma amaqiniso, baqala manje bavala iy'mali zabo, abasanginiki iy'mali zabo. Lalelani, angidinge iy'mali zenu mina, angeke ningistophe. Le madlana zenu lezi eningasanginiki zona ade ningisiza ngazo, ningacabanga ukuthi umndeni wami noma abantu abami bazobulawa indlala ngenxa yokuthi le madlana zenu ade ninginika zona. Nakhona u-Allah enenzela ifavor ukuthi ninginike. Uma ngabe ningasanginiki ngoba ningawafuni amaqiniso, khona la zizongidistracta khona, khohlwani baba, angeke ningistophe. Le message le ngiyoloku ngiyiqhubile, with or without your support. Angeke ngiyeke ukunitshela amaqiniso, noma ningayibamba imali zenu kulungile, ayikho inkinga, kodwa mina umdalo wami angeke angilahle, umndeni wami angeke awulahle, abantu abami angeke azabalahle. Siloko siqhubeka nje sidla, siloko sihlala kuwo lo mkhukhu lo engihlala kuwo. Umdalo uzoloke ehlisile nje uthando lwakhe, ehlisile nje umusa wakhe, ehlisile nje isondo sakhe. Hlalani nina nezimali zenu, manibona ukuthi izimali zenu mhlambe beningenzela ifavor ngokuthi maye senginitshela amaqiniso, into nani vele nizibona ukuthi ziyiqiniso, senithatha imali zenu anisanginiki. Alhamdulillah rabbil alamin wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.